Siyabonga nje ukuthi ulandela le channel, siyabonga ukuthi uqoke ukuthi uchithe isikhathi sakho ubheka nansi imfanekiso esuke sikulethela yona ethinta namaphupho. Siyacela ukuthi ngana ukuthi wenze okunye okubalekile ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe kule channel nokuthi uyayilike le video uma usuyibukile, nokuthi ke akhona amanye esenzile ngesikhathi sendlule nisisazowenza insuku zonke ama video ehlezi akhona la suke siqinisekise ukuthi uba khona okutholayo ofundayo noma ungakwazi ukuthi ufunde kona kulesi sikulethile nginqathi ke indlela esichaza ngayo kwi breakdown iphupho so that it makes sense to each one of you. Ngenxa ukuthi we don't really think ukuthi a dream can only mean one thing to many people, yabona, because kuya nange context yangaleso sikhathi kulelo phupho. So komunye lingasho lokhu, okunye komunye lisho kuseceleni. So namhlanje sibheka iphupho elika promise gift. Kusho uthi good morning pastor, wena ngiphuphe ngishada nesipoko, ngagcina sengisithanza ngihlala nawo sengabe kuchazani. So into yokuqala efuna sisho la ukuthi uma uphupha ushada, uPaul ubuma ushadiswa nesipoko, usho ukuthi kumele ulinde uthandaze ngoba kungenzeka abathakathi bakubophisa ifindo lomshado nesipoko noma nomoya omubi ongoba ke befuna mhlawumbe ulandelwe isiphithiphithi isiyaluyalo futhi mhlawumbe ugcine ungazinzanga kwezothando, yabona. Kora number 2 singathi thina uma uphupha ushada, uPaul ubuma ushadiswa nesipoko, lungasho ukuthi kunomoya omubi ofuna ukunamathela kuwe futhi onesikhwele ozogcina kusoqosha abantu besilisa eduze nawe. Okwesithathu, uma uphupha uPaul uma ushada nesipoko, lungasho ukuthi kumele uqaphele ngoba kungenjalo uzozibophezela ebudlelwaneni nomuntu ongalungile, omubi nongafanele futhi mhlawumbe ozokwenza impilo yakho ibe nzima. Okungenzeka ke mhlawumbe lobo uthe ugcina usithanza, ugcina usuhlalile nje nalowo muntu, yabo. Number 4, uma uphupha singathatha njengawo uPaul uma ushada nesipoko, lungasho ukuthi ke linda uthandaze ngoba kungenzeka abathakathi bafuna uwendele kwelamathongo ngoba isipoko into engaphili. So uma ushadiswa naso kungenzeka kunabantu abangibela igodi noma bafuna ukuthi wena wendlulele kwelamathongo, yabona. So kukuwe ukuthi uma uyibheka ifitha kuphi currently, lo muntu onayo ku relationship, hayi ubungene naye mhlawumbe umuntu ongalungile, umuntu mhlawumbe owenza izinto eziningi ezingalungile futhi owenza impilo yakhe ibe nzima, noma vele umuntu mhlawumbe osuke eshadiswa nemimoya noma nomoya omubi ongasugcina usuphazamisa isimo sempilo nesimo sozinzo kwezothando, yabona. Siyabonga ke uNkulunkulu ekakulonde, ungakhohlwa ukwenza okubalekile ukuthi ulike le video bese usubscribe ke, nanokuthi ke ngo9 ekseni ngo3 ntambama ama video ayohleze khona uma sinaso isikhathi. Kodwa futhi siyacela ukuthi uma ukuthi uNkulunkulu ubusisile ngamandla, ungakwazi ukuthi usenze le account ekhona ukufaka umnikelo ongakwazi ukufaka, noma ungaba member yayi channel where you can then contribute ngo9 rand every month. Siweni